Sizwalisa ukuyithoba nokuthobeka kama kupastor uCharlie Flick. Ngiyacela ukuthi uma khona umsebenzi owaziyo usithinte kunomuntu ofuna umsebenzi okhathazekile oney'ngane nomndeni kodwa akakwazi ukunakekela iy'dingo zomndeni wakhe. So uma kuthi wena unethuba lomsebenzi, ngabe lokuklina endlini, lokukorobha, lokuwasha, loku-ayina, lokugada abantu, ukukhala iy'ngane, sithinte. Kanti futhi uma unalo igama esingalisebenzisa elihle kakhulu ecathi ngaba lihle kuwo esingabiza ngalo iNew Flick, cela uliphakamise. Sibheka la uJabula Maphupho nje njengenjwayelo, sibheke la udaba legwababa. Igwababa is a crow. Number one, ngokujwayelekile ubapha-ke amagwababa kungawuphawu olubi uma uwabona amagwababa. Olungasho ukuthi kungenzeka kunokufa okunyonyobayo futhi ngase kuthola indaba ezimbi zokufa komunye umuntu, madosi. 2, kuyenzeka futhi uma uphupha amagwababa kunguphawu olubi uma uwabona. Olusho ukuthi kungenzeka kumele uqinise umkhuleko ngoba kunabantu abambi abakhokhela uzungu ngenxa yokuthi abakufisela okuhle. 3, kwesinye isikhathi uma uphupha amagwababa kuyaba uphawu oluhle uma uwabona, olungakhomba ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ingelosi noma kwisithunywa sikaNkulunkulu esizokulethela umbiko noma usizo oludingayo. Amakhosi okuqala chapter 17 verse 6, amagwababa amlethela isinkwa nenyama ekuseni, nesinkwa nenyama kusihlwa waphuza emfudlaneni. Kanti uGenesis 8 verse 6, wathi emva kwensuku ezingama40 uNowa wavuleka ifastela lomkhumbi abelenzile, wathuma igwababa lazulazula njalo aze asha amanzi emhlabeni. Kanti number 4, ngokwesintu uma uphupha amagwababa kuyaye kube uphawu oluhle uma wabona. Kwabanye lokhu kuyaye kukhomba ukuthi kungenzeka usukwembethwe isidalwa esinamandla amakhulu okwambula iy'mfihlo noma ukwambula imfihlakalo nokuletha izambulo. Kakhulukazi-ke lokhu mawumuntu kamoya kungakhomba ukuthi kungenzeka wembethwa amandla enzuzo. Noma lamandla lawa yamaniswa nani? Nomoya wenzuza. Siyabonga kakhulu besibheka la uphupha ini? Igwababa okuyi-crow ngesingisi. Be blessed.